Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sibongele insizwa lapha egijima as i-striker lapha kwi-Kaizer Chiefs Flavio da Silva ongokudabuka ezweni ke laseGuinea ngokuthi ke naye athole i-national team call-up ekulona ke iqembu lesizwe elakhona laphayana ke eGuinea. Ukudlala kahle kakhulu kwi-Kaizer Chiefs nokushaya amagoli impela ke ikhona engicabanga ukuthi ke kumenze wakwazi ukuthi ke abizwe laphaya kwiqembu lesizwe njengoba ke lizodlala ke imidlalo yobungane ngomhla ka-15 kuNovember izobhekana neTogo bese kuthi ke ngomhla ka-18 kuyena ke uNovember bese ke ibhekana neNigeria. Ke sibongele ke insizwa ngokuthola ke ithuba elingqayizivele njengale Flavio da Silva from i-Kaizer Chiefs odlala as i-striker. Like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.